Sesikhona phambi kwakho Moya Oyingcwele, Moya weqiniso, Moya wamandla, Moya wokuthula, Moya owavusa uYesu engcwabeni. Size kanye Nkosi ukuzwa izwi lakho, Thixo wethu onamandla wonke. Lawula inhliziyo yethu, lawula ingqondo yethu, thina njengabantwana bakho. Rebuke us, Lord God Almighty, through your word. Love us, Lord God Almighty, through your word. Teach us, Lord God Almighty, the way you want through your word. In the mighty name of Jesus. Lawula konke Nkosi, wena njengoThixo. Siqalekisa yonke imimoya kaSathane ethunyelwe kothenjwa kule ndawo. Sithi imimoya ndini ubumnyama, imimoya ndini yamagqwirha, imimoya ndini yabathakathi basePolar Park, imimoya ndini yabathakathi base-Eden Park, imimoya ndini yabathakathi baseKwanele, imimoya ndini yabathakathi basePalm Ridge, imimoya ndini yabathakathi baseThokoza, imimoya ndini yabathakathi baseKatlehong. Aninasabelo kule ndawo. We rebuke you in the mighty name of Jesus, the powerful name that is above all names. We rebuke you out of this hall in the mighty name of Jesus. We rebuke you out, we rebuke you out in Jesus Christ's mighty name, in Jesus Christ's mighty name, the name that is above all names, the name of Jesus. We rebuke you in Jesus' mighty name. We rebuke you, we rebuke you. If you do not want to go out, die in the mighty name of Jesus. Die in the name of Jesus. Andara babu kandara babu kontia. Rebebe kamamo tikara babu kontia. Endere bekenti rababamba kariani. Ohane kemi harobobo kanti. Untara baba kihandere handika. Rubu kundi handere heti hahabaka. Rubu kumdirere andikere behara babuka. Oh, hallelujah. Ura baba kantere bekere hantia rababu. Unda karamunte ke hantia rabantika. Urabao konti harabakantire behetia. Oh, hallelujah. Mandarabo kontere beheti karababutia. Bikendere bihandere bikara babuka. Riahandi kebehenti yarababu. In the mighty name of Jesus. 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 Hangarababu kantere bihakangarababu. Untere bekehantire bikangarababu. Uti kantere beketarababu dakabu. Rikamonte kebehende rebekihanda. Uhanti kamanti rebekenti yarababu. Bihende kenti rebekenti yarababu. Uterebekenti rikatarababanti haso. Uwarakanti rababonte kebehanda. Rikenderebe hendikande rabanti karababo. Ii, Rababa kandi handoro mokonte rebehandi. Ooh, riaha karamamu kanti. Your name is powerful. Your name is wonderful. Your name is above all names. Arise, O Jehovah, arise, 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 and let your enemies, and let your enemies be scattered. In the mighty name of Jesus. Thank you, Lord. We love you, Jesus. We love you, Holy Spirit. Jesus. Bona bakandibia. Jesus. Greetings to all the saints in the wonderful name that is above all names. The name of Jesus. The name of Jesus. I greet you with that name. Oh, Nkosi. Be greeted in the mighty name of Jesus. Amen. We bless the Lord for this day. He is a wonderful God. When we go down the valleys, we find Him. When we go up the hills, He is there. When we look around, we find Him. He is a marvelous God. He is a powerful God that not even a mind can imagine. Uthi uDavide, uyini umuntu ukuba umnakekele kangaka? Athi umenze nje waba ngaphansi koThixo. Wabe somnikeza ukulawula. Mighty God, uma sikhona emhlabeni singothixwana. Sometimes we doubt who we are and wonder and even lose our identity in God. But I want you to be reminded today ukuthi wena wenziwe nje waba ngaphansi koThixo. Anikwazi ukuthi usabani. Andazi ukuthi yini le ekutatazelisayo. Andazi ukuba yintoni le ekwenza into yobana usheke utatazele zingathi usilibele ukuthi ungubani. Andazi uba yintoni le ekwenza into yobana ulibale ukuthi you are the daughter of Zion. Andazi uba yintoni kahle kahle le ekwenza into yoba ulibale ukuthi uyindlalifa yezulu. Tatazeliswa yini? Ntoni emtatazelisayo? Ntoni ekwenza ukuthi ungqunge uround uround ukhangele into ongayaziyo kodwa you are powerful? Yintoni le ekwenza into obulibala ukuthi there is power of God in you? Why are you doubting the power that is above all powers? The one that is found not anywhere else but in you. Ungatatazeli, ungatatazeli, ungatatazeli. Yima uthi nqo ubhekane nesimo. Ungatatazeli, ungashakwa isimo, singakushake isimo. Uziyeke inyembezi zizehlela uba ziyafuna. Kodwa wena qini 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 qini. Understand who you are in God. Ungazonikezwa i-identity entsha ngabantu esingabazi. Understand who you are. Yime endaweni yokuma uthi ngiyazazi ukuba ndingubani kuThixo. Mhlawumbe ungangazazi ukuba ungubani kwi-community nathi, but uyazazi ukuthi ungubani kuThixo. Ungatatazeli. Benzayo. Siyambulela uThixo ngokubalana. It's a women's month, utshilo no MC. Happy Women's Day. Happy Women's Month to every woman in the house. Hayibo, asinabo abantu besifazane. Hayibo, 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 hayibo. Kanti ninjani? Abekho abantu besifazane endlini. Happy Women's Month to all the women in this place. Oh, singothandiwe thina amagama ethu. Sithandiwe nguThixo. Hey Nkosi yami, ake sifundeni izwi. Thina singothandiwe. uNkulunkulu uze wasichobozela nalapha eMzantsi Afrika kwaba nenyanga nje ekhethiwe. The famous month, the month of August. Bekelwe ecaleni, bekelwe thina. Kahle kahle ayibekelwa ngokuthi kungabikho nto esiyenzayo. Every month of August reminds you who you are as a woman. You need to be reminded ukuthi ungubani kahle kahle. Wenzeni unyaka wonke up until today. So if you did not do anything from August last year up until August this year, it's another chance that you are given. It's another reminder that you are given. Ukuthi stand up, woman of God, and do something for yourself. Do something for your family. Do something in the community. Bakhona abantu besifazane endlini. Ake nizishayele izandla. Ningavumi mani ukukhathala mani, ningavumi ukukhathala. Niwaphiwe lamandla nguThixo. Ningavumi ukukhathala nizibone nikhathele zizimo ezikhathazayo. Nindive kakuhle? Ndithi ningavumi ukukhathala zizimo ezikhathazayo. Ngoba ngempela izimo ziyakhathazana. Kodwa zidinga umuntu ogcwele izwi likaNkulunkulu. Ozothi noba sengikhathele ndinje, ndizawulala ngecala ndilikhuphe izwi lenkosi ngoba phambili I am going. Can we please open the word of God in the book of Exodus chapter 2 from verse 1 to 9? Ndicela ke ozondifundela ngesintu zihlobo zam andifundele elitsho kuSathana nakuye nakuThixo silive nathi. Uthi mawulifunda uzive ube confident, ulive uba uzive uba ufunda izwi likaThixo. Siyezwana hlobo zam. So just be ready wena ozondifundela izwi. I'm going to read it in English. Now a man of the tribe of Levi married a Levite woman, and she became pregnant and gave birth to a son. When she saw that he was a fine child, she hid him for 3 months. But when she could hide him no longer, she got a papyrus basket for him and coated it with tar and pitch. Then she placed the child in it and put it among the reeds along the bank of the Nile. Her sister stood at a distance to see what would happen to him. Then Pharaoh's daughter went down to the Nile to bathe, and her attendants were walking along the riverbank. She saw the basket among the reeds and sent her female slave to get it. She opened it and saw the baby. He was crying, and she felt sorry for him. This is one of the Hebrew babies, she said. Then his sister asked Pharaoh's daughter, Shall I go and get one of the Hebrew women to nurse the baby for you? Yes, go, she answered. So the girl went and got the baby's mother. Pharaoh's daughter said to her, Take this baby and nurse him for me, and I will pay you. So the woman took the baby and nursed him. Verse 10. When the child grew older, she took him to Pharaoh's daughter, and he became her son. She named him Moses, saying, I drew him out of the water. The person that is going to read for us kwi-vernacular language, ndicela asifundele uverse 1 to 3, then abe sifundele uverse 8 to 10. Asiye mntakasini. Verse number 1. Kwasuka umuntu wendlu kaLevi wathatha indodakazi kaLevi, wakhulelwa lowo mfazi, wazala indodana. Esebonile ukuthi inhle, wayithukusa izinyanga ezintathu. Kuthiwa wathini lo mfazi? Kuthiwa wathini lo mfazi? Esebonile ukuthi yinhle. Kuthiwa wathini umfazi? Uzofuneka uhambe nami ke, sithandwa sami. Wakhulelwa umfazi, wathini? Wakhulelwa lowo mfazi. And then? Wazala indodana. Esebonile ukuthi inhle. Esebonile ukuthi njani? Inhle. Injani, bangcwele? Kuthiwa wathini umfazi? Kuthiwa wakhulelwa. Ngicela sebenzise leyo khulelwa. Kuthiwa wathini umfazi? Wakhulelwa. Then uma sekhulelwe, kwenzakalani? Wazala umndodana. And then what happened after? Esebonile ukuthi ini? Qhubeka, sisi. Wayithukusa izinyanga ezintathu. Engesenakuyithukusa, wayithathela ibhokisi lebungu, walihuqa ngebitomu nangekolitayi, wamfaka umfana kulo, walibeka emhlangeni ngasogwini lomfula. Verse number 4. Udadewabo wayemi kudana ukuze azi ukuthi kuyakwenziwani kuye. Verse 8 to 9 to 10. Verse number 8. Indodakazi kaFaro yathi kuye, "Hamba." Yasuka intombazane yabiza unina wengane. Indodakazi kaFaro yathi kuye, "Hamba nalomntwana, ungincelisele yena, ngiza kukukhokhela." Owesifazane wathatha ke umntwana wamncelisa. Verse number 10. Umfana wakhula, wayiswa kuyo indodakazi kaFaro, waba yindodana yayo. Yamqamba igama lokuthi uMose, athi, "Ngokuba ngimkhipha emanzini." May God bless the reading of his word in the mighty name of Jesus. Amen. Andazi ukuthi ngizokwazi uyibeka kahle ngale ndlela endiva ngayo okanye ngale ndlela endive ngayo, kodwa I trust the Spirit of God to help me. Namhlanje ndifuna sike sithethe ngendaba yokuzala. Andazi noba ndibeka kakuhle na ngesiXhosa nangesiZulu mandithi ndifuna sithethe ngozalo. Ndifuna namhlanje khe sithethe nge-birthing process, ngokuzala, ngozalo. Uma silanda ihistory aphezwini, kungalesi sikhathi abantwana bakaIsrael babese begcwele kwilizwe likaFaro. Kwakukuphika kuse-Egypt ane. Kuthiwa babese begcwele, sebe invade ispace sabo in such a way that waze uFaro wayibheka ngamanye amehlo, ngoba kwakusekunoFaro omusha. Khawutsho nawe, yithi uFaro omtsha wayesekhona. And then uFaro omtsha wayengenabo ubudlelwane noFaro omdala wasenza kunye noJoseph noMangmang noMangmang. So uthi makababheka asibuza ukuthi ngobani laba bazo invade ispace sethu. And man, babona labantu bayakhula ngokukhula in such a way that bangakhona nokusihlula uma singalwa nabo. Wababonela icebo. Uyangiva ngoba ndithi kwaba khona uFaro omusha, kwaba khona uFaro omusha ongazazi indaba zasendulo. Ubangaba wena ubugcine ngesikhathi ubusalwa nalamadimoni wa last year, angazi ukuthi ubuyaphi, bowudlule kuphi ukuze unqobe. Ngifuna ukukhumbuza namhlanje ukuthi kukhona amatshe, khona amatshe. Awanabudlelwane namadimoni wakudala abambe ibaton. Into ayifunayo ukukhabela phambili ayeziphalile, because nawo afike nespiriti sawo esitsha, afike namandla wawo amatsha, azokwenza izinto zawo ezintsha nemithetho yawo emitsha. Kungenzeka ukuthi nenkulumbuso zabo zintsha. That is why they've got the new power, they've got the new strength, and they are able to ukuthi akuhlule uma ungazazi indaba zakho. Wena ogcine usilwa last year, wena ogcine usilwa last year, wena ogcine unqobile kuleya khona naleya khona naleya khona, funa ukukhumbuza ukuthi kufika uFaro omusha, and uFaro omusha akanabudlelwane noFaro omdala. Akazi ukuthi wayevumelene ngani. Even if angahamba ayophengulula incwadi, akanaso leso sikhathi. Unesikhathi sokuvimba wena qha. Kodwa ke ngoku wabeka umthetho wokuthi now that sebenjena, asifuneni indlela yokubacindezela, sibacindezele, sibacindezele, sibasebenzise nzima. Kuthiwa the more they oppressed them, the more they increased in power as well as in numbers. Mighty God, anindiva? Kuthiwa the more they oppressed them was the more they increased in numbers, and as the more they get, they were empowered in terms of uba babe strong, babe namandla. So uFaro wabona ukuthi this strategy is not working, let me find another strategy sokuthi sibulale i-multiplication apha kubo, sibabulala ukuthi bangamultiply, because siyazi ukuthi mangabe uzala umntana ongumfana uzomultiply, isibongo siyakhula. Ngithi siyakwazi lokho, angithi? So abeka umthetho wokuthi each and every time kukhona umntana ozalwayo, akabulawe. Tshela ama midwives ukuthi njalo manibelekisa the Hebrew women, nibona ukuthi umntana wakhona umfana, nimbulala. But kuthiwa the Hebrew wives, no, the Egyptian wives, they feared God and could not do that. Sezwana? So kuthiwa waze wababuza uFaro, waya kubo wababuza ukuthi why ningayenzi lento bengithe ngenzeni. Kuthiwa waphendula abafazi base the midwives zaseGibhithe, bathi hayi, inye nje into esihlulayo. Ndifuna ukubaquota the way abayibeke ngakhona. Kuthiwa siyafuna ukuyenza lento le, but the Hebrew women are vigorous. Njalo uma sithi siyababelekisa, siyobabelekisa, sifika sebeqedile. Ukhona onganifundela lelo verse? Lithini ngesiZulu thakasi lapha ku chapter 1? Awusheshe, sithanda sami, then khangiboleke futhi leya version, ungicheckele kuqala uba kuvesi bani. Ndifuna sifune nje, I just want to highlight something in that sentence. The midwives answered Pharaoh, "Hebrew women are not like Egyptian women. They are vigorous and give birth before the midwives arrive." Funa leyo verse. Ababelethisi, verse 19, ababelethisi bathi kuFaro, "Kungokuba amaHebherukazi engenjengabaseGibhithe, anamandla, abeletha engakafiki umbelethisi kuwo." Khakhe uyifunde mani thakasile, uyive ke ngoku. Ubungayiva mani ngokuyana, awuyivanga mani, awuyivanga. Ndicela khawuyifunde le vesi. Ukhuzulu uthi kungokuba amaHebherekazi anamandla. Mighty God, anamandla. Apha amaHebherekazi afumanekayo eThola Park AOG. Khawufunde, khawufunde, khawufunde. Kungokuba amaHebherukazi engenjengabaseGibhithe, anamandla, abeletha engakafiki umbelethisi kuwo. Kuthiwa thina maHebherekazi, ndicela mandibuze. Ndiyabuza, ndicela amaHebherekazi aphakame, amaHebherekazi. Kuthiwa thina amaHebherekazi. Therefore Abeletha engakafiki umbelethisi kubo. Anis Ababelethisi bathi kuFaro, kungokuba amaHebherukazi anganjengabaseGibhithe anamandla abeletha engakafiki umbelethisi kuwo. Amen. Kuthiwa ke ngobamphendula uFaro batsho kanjalo. Uyababuza ukuthi why ningayenzanga into endicela ukuthi niyenze. Bathi hayi ngeba siyayenza but sixakwa yilabafazi abangafani nabanye. Sixakwa yilabafazi abanamandla. Ndifuna ukukukhumbuza ekuseni ukuthi wena unamandla. Mhlawumbi awuziqondi. Kuthiwa sithi sileqa sisithi siyobabelethisa sifike sebeqedile. Mighty God. Ithi ngeversion yesiNgesi. The midwives answered Pharaoh, Hebrew women are not like Egyptian women. They are vigorous and give birth before the midwives arrive. Inkinga yaba lapho ke zihlobo zami. Yaba lapho ke inkinga yaba lapho kulaba bantu besifazana abanamandla. Uma ngibheka i-dictionary ndifuna ukuchecka kakuhle leli gama elithi vigorous because I wanted to understand it from that context. Ithi vigorous means strong, healthy, full of energy. Bakhona abafazi abathi I am strong, I'm healthy and I'm full of energy in the house. Amen. What is the meaning of the word strong? Uma ndibheka leli gama elithi strong limina ukuthi umuntu mombheka physical ingwanzilili yento ebonakalayo ukuthi lo ngekho umbambe noba kanjani. Kufuneka the Hebrew women abazothi mabebhekwa sisitha sibabone bestrongo, singathi masibabheka isitha sibone icekacekana lomuntu wesifazane, kodwa kufuneka lithi malibhekana nawe short as you are, kodwa likubona ustrongo, libona usemandleni, libona ukuthi hey, kufuneka ngiyozama abanye for lo akakho lula. Uba strongo njani uma ngaba umfazi wesiHebhere? Uba strongo kanjani? Awubi strongo nje physically ngokubonakala, ngokubona njengoba msakhela umbona ukuthi strong, but uba strong emadolweni. Kukhona izinto ozilanda phansi, kukhona izinto ozigubhulula ngaphansi kwamanzi uze nazo into the physical realm, kukhona izinto ozilanda in the spiritual realm uze nazo into the physical realm. Kubonakala ukuthi ukhona umfazi ostrong esitratweni sakho. Hallelujah. Uma ngabe uthetha, uthetha with authority. Into ayikhuphayo iphuma namandla. Into ayithetha iphuma inkepha elizwi likaThixo. That is a strong woman of God. Awushaye izandla ekuseni uthi I am a strong woman of God. I am a strong woman of God. I am not just an ordinary woman, but I am a strong woman of God. Therefore I am going to do the right thing. Kuyoba nzima uma ngaba sengingangena ku strong ka physical. Kodwa ngicela ungena kulo strong ka spiritual. Nikhe niphume nale ndaba ka strong ka spiritual. Ngoba uma ngaba sengizothetha ngo strong ka physical, wonke umuntu uzosibeka kwiscale azibone ukuthi angikakafit. But what I want to say to you, be strong in all aspects of your life. Be strong in all aspects of your life. Don't be strong only spiritual, ungabi strong kwezinye izinto. Oh, mandiyeke leyo, mandiyeke lo peace. Uyabona umuntu ostrong uthi makadudula ngomthandazo. Kube ngathi kuyaduduma, kube ngathi kuyaduduma endlini yakhe, kutshise kuthi bhe, ngoba kukhona the woman of God that is strong, ongangena ngephutha. Nandiva ndithi ongangena ngephutha when the woman of God, when the strong woman of God is praying, usenkingeni, ngoba uzovutsha kutshisa physical when the strong woman is talking to God. Uthi the Hebrew women are vigorous, they are strong, they are very strong. Kuthiwa they are healthy. Ndifuna uyibambe. Kuthiwa they are healthy. Andithi sisadescribe ukuthi uvigorous umina ini? Uvigorous means strong, means healthy, means full of energy. Andithi, zihlobo zam, kuthiwa labantu laba, they were healthy. Uba healthy njani, mamhla kuthi ungadli izinto ezizakwenza ukuthi ube healthy? Uba healthy njani usidla noba yini, udlavaza noma yini? Ngifuna ningithole. Uma ngaba ndithi udlavaza noma yini, uma ngabe ufika kwamakhelwane bethetha ngosisi Nandi, nawe uyadla, nawe udle plate ngokufanayo nabo. Uma ufika kwamamhlakuthi bethetha ngomamsakhela, nawe uyadla kule plate badla kuyo. Yonke into oyivayo noyibonayo ufaka ngaphakathi. Unguhalazi wabonwa ngutata uGumbi, uhalaza kwanto. Neyiqonda mos indaba ye-health ukuthi njani. Utya noba yini etyiwayo, noba izokunceda noba ikuncedi, but wena uyakhimba nje. How are you going to be healthy? How are you going to look strong to the devil uma ngabana wena udla noma yini? Uba ngamafutha iwholesome uyatya, uba ngamafutha i-cooking oil uyadla, uba ngamafutha wesausage uyadla, yonke into uyayigalela. But kudingeka the strong, healthy women of God abazoba ncathu in terms of taking in, abangazuthatha noma yini, because whatever that you are taking in is what we are going to hear it coming out of your life, out of your mouth. Kukhona lela verse elithi, "For the mouth speaks out of the fullness of the heart." Ndibeka ngalendlela evela ngayo. Uyabona, into ogcwele yona yiyo lephumayo. So sikuva apho ke sisinozuku ukuba uhealthy kangakanani. Asambeni, zihlobo zam, siyodla izinto ezakha umzimba kaKristu. Uyasingcolisa singumzimba kaKristu, ngoba uthatha noba yini uyayifaka ngaphakathi. And ngeshwa ke, Sister Kasile, we need you in the body of Christ. Therefore uyangikhathaza umudla noma yini, because njengoba ngathi sisandla nje ndiyabulaleka, ngoba ama-muscles wami awasebenzi kahle. You are the muscles that I need in order for my hand to function. Don't eat anything. Be healthy at all times. Be healthy. Idla izinto ezisemandleni ezizokwenza ukuthi noba uyakhupha kuvakala ukuthi wow, uyabonakala ukuthi udla into ezinamandla. Niyamazi umuntu healthy? Nikhe namva umuntu healthy? Khupha izinto ezi-healthy. Where are the healthy women in the house? Where are the healthy women in the house? Khakuzishaya esifubeni uthi, "I am healthy." I declare in the name of Jesus, I am healthy and I will not allow anything that will not make me to be healthy ever again. Hayibo, sabulaleke emzimbeni. Uma wena uyingalo, mna ndisisandla, ndisize ndizinyawo. Uthi ndizohamba kanjani, mamsakhela, uba ngabe umzimba wakho usinda amadolo? Amadolo awakwazi uguqa ngoba kaloku uma msakhela ucarry weight enamandla angakho healthy in such a way that amadolo wakhe ayabulaleka. Yay! I want to be healthy, therefore do not cost me in the body of Christ. Oh Jesus, ambodla izwi kaNkulunkulu ligcwale kuwe ngaphakathi. You shall be healthy afterwards in the mighty name of Jesus. Kuthiwa they were full of energy. Awuzukhathala noba izimo zifike endleleni zikukhathaza, because when you are full of energy. What makes you to be full of energy is because you are a healthy woman, you are a strong woman. Therefore, without any doubt, you have got the energy that you need to continue with the journey. Therefore, can you just do the right thing? Can you know that we are the vigorous women and understand exactly what does it mean to be vigorous? So inkinga ke, zihlobo zami, yonakala apho. So uma sibheka ke ngoku umama kaMoses, kuthiwa ke ngokuna ke umama kaMoses wakhulelwa. Ekukhulelweni kwakhe umama kaMoses, kuthiwa wazala umntwana ongumfana, and ngalesikhathi azala umntwana ongumfana, kungalesi sikhathi uFaro omtsha sekatshintshe istrategy, wathi any boy ezozalwa mayithathwe ilahlelwe into the River Nile. Kuthiwa uthi makambheke umntana, ambone ukuthi lo muhle kabi, I cannot afford ukuthi ngiyekela yolahlwa. What I want to ask you today, uphetheni? Uphetheni la esibelekweni sakho? Phethe ntoni kwesakho isibeleko? And ndiya understand ukuthi umama kaFaro, ndifuna ukunibonisa indlela ukuthi umntana kaveske azalwe nje, umama bekanokube etyhala nje isisu for 9 months engayenzi lutho. Siyezwana, hlobo zami? Umntana awuvesi umbone sekafikile ukuthi lona muhle, kodwa kukhona izinto ezihletyelwayo lo mntwana esaqhubeka ne-9 months. UNkulunkulu ngaleso sikhathi abakuboni nokubona ukuthi wena ukhulelwe kahle kahle. Ngaleso sikhathi asikaveli nesisu, kodwa kukhona izinto ozaziyo wena njengomamakhe, kukhona izinto okufuneka uzikhulumile kuwe ngaphakathi ezizokuthungela nalo mntwana. Wena kufuneka umtshele umntwana ukuthi wena uzoba yini, wena uzohamba kuphi, wena uzokwenzani emhlabeni. Ngaleso sikhathi umntwana ungaphakathi, because you understand the type of a woman you are, ukuthi you are not just an ordinary woman, you are a vigorous woman. Therefore, uma ngabana kufika zonke izidingo zizofika, wena sowuqedile. Awuqedi ngokuba ubone umntwana ngoba sokubona physical, kodwa umbone ngaphakathi ukuthi lo mntwana akafani nabanye abantwana. Mighty God, yo, ndikhumbula ndi-pregnant umntana, indlela eyayinzima ngayo i-pregnancy yayidinga umfazi ongazucelebrate ukuthi upregnant, kodwa yayidinga umfazi ozoyazi ukuthi upregnant ini. Khona umahluko phakathi kokuba pregnant nokuzi understand ukuthi njengoba upregnant, upregnant ini. So when the devil was trying by all means to fight, I had to be fully awake, ndi-understand ukuthi hayibo, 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 akukho nto ezodlula ngapha noba isitha sizama ntoni, kodwa kukho nto ezodlula ngapha. Khumbula uNkulunkulu engiqinisa. Wandinika amandla after sendigule kakhulu, ndiya komunye udoctor owaziwayo. Uthi lo doctor, "There is no baby here." Athi, "All what I see here is the sac that shows ukuthi there was a baby, but kune missed abortion." So ngifuna ukukutshela nawe nkosikazi, nawe ntombazane, ukuthi sometimes when you are pregnant, there are people abaziwayo abazokutshela ukuthi there is no baby here anymore. Actually, what I see is just a sac. But uzovuma mangabe ungazazi indaba zakho. Uba ngabe uzikhohliwe ukuthi you are a vigorous woman, uzovuma uthi, "Ndithatheni ke nindise theatre niyondiklina." But if you understand who you are and understand the purpose of your being and you understand the purpose about what that which you are pregnant of, awusuvuma noma yini. Akakabi akakazalwa ngaleso sikhathi, ulapha kuwe, lapha kuwe. Ayivesi iqale ngokuba aphume ngaphandle. Uthi ke ngoku doctor, ngizokuse theater Tuesday. Ndithi ke mna ke kuye, ngoba I wanted ukuthi ndingamphoxi, ndithi hayi, zobe sendiseJoburg Tuesday. Nyhani ndandihamba ke nge-following day, ndandisemthatha. Shem, my sister wayedane ngendlela emangalisayo because it was gonna be my first baby ever. Athi, "Hayi mntasekhaya, ungawari, uThixo usazokupha abanye abantwana. Kuyabonakala into yobana uyazala okusalayo." Uyabona ke, ukuba ngabe uzomamela bonke abantu abatshoyo ngoba bekuvela imeko kuyo, ngoba before umntana azalwe kunama challenges ozohlangabezana nawo, and ama challenges azofika ngendlela. Uzoza noma msakhela afika kuvela athi, "Kodwa mntanam, this pain is too much for you." Nawe ubona ukuthi kungathi uma msakhela naye uyayibona ukuthi ngisebunzimeni. Ndaqonda uba I am rejecting what my sister is telling me, because shem, yena umuntu asekhaya uyandivela futhi ufuna undinika amandla wokuthi, "Mntana asekhaya, you can be pregnant, ungawari ukuthi kwenzakalani." Mase ngibuyele eJoburg, ngibuyela ngamandla amatsha, ngiphethe le leta kadoctor ethi kufanele ndiye theatre. Ndithe kudoctor, "Hayi, ndizoye theatre kwelaa cala, wena bhala ileta." I knew exactly ukuthi akuna theatre nix, ndiyabuya, angiguli, ndiphambene ngaleso sikhathi. Mandifika eJoburg, ndibonisa umyeni, uyangibuza ukuthi ndithini. Ndithi akuna theatre nix endiyakuyo, ndine-appointment Tuesday negynae yam yangapha, therefore ndifuna uyova yona uba izawuthi. Mna ndiyazazi uba ndisase-pregnant. Uzokutshela umntu owazi izinto, umntu ofunda isayensi, ukuthi you are no longer pregnant, okanye athi that which is within you is not pregnancy, udliwa nje ngamashushu awubizwanga. Kuthiwe umncinci, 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 awunokwazi usebenza ngemitshato, umncinci kangaka. But you will understand all of them ubamamele, because ngabe bebexelela ukuthi ubiziwe. Funeka umuntu ozaziyo ukuthi ubiziwe ngempela. Uma sithetha i-pregnancy, sithetha i-pregnancy, spiritual pregnancy, the baby that you are pregnant of, the baby that must be born spiritually, and the healthy baby and the beautiful one ebonwe ngumama kaMoses ukuthi hayi ngekhe, hayi ngekhe, hayi ngekhe, lona ndimazise ngaphakathi ukuthi lo akazufana nabanye abantwana. But uma sendisinqamula istory, ndifuna ukutsho kuwe, ndithi that very same baby is turning 12 years next month. But uba ngaba ndandimamele uSathana, uba ndandimamele uSathana namaqhinga wakhe, ngetheba wahlanjwa lo mntwana lo, mhlawumbi ngendingenayo. How many missed abortions did you have in life? How many babies? Did you allow ukuthi zihlanjwe out of your womb? Zingaphi amatyela uNkulunkulu ebeka izinto esibelekweni sakho uvuma isitha sizi-abort? Bangaphi abantwana bekufanele ukuthi bazelwe nguwe kodwa abafayo because you allowed it through negligence nokungabi strong, kodwa ubizwe ngokuthi strong, noba udle noma yini, you could not be healthy. You took whatever that was there, ya abort umntwana. Uthi ke ngoku mama kaMoses makambheka umntanakhe, athi lo muhle kabi. Jonga, umama kaMoses was connecting, she was connected to the calling of the child. Nguye umuntu beka pregnant with the child for zonke lezi nyanga, and not that umama kaMoses bekangasabi. Nawe ngeke ungasabi makuzobeka umthetho eSouth Africa sokuthi each and every into ezokwenzeka nje fanele ukuthi ulahlwe, but waqina isibindi kulokuba kunjalo. Ebesaziwe phusha isisu, mhlawumbe wayehamba esiya naseclinic, but wazitshela ukuthi uma sevelile lo mntwana, because lo umntwana I could see through him engaphakathi kwami, kufuneka umuntu ozo understand ukuthi yini ayibambe ngaphakathi kwakhe. And uma sekaye understand ukuthi yini ayibambe ngaphakathi kwakhe, awudingi umama usakhela ukuthi azokutshela ukuthi ayiyo inkwenkwe lentombazana. Amen. Wena kufuneka uyazi ngoba nguwe oyithwele. My God, uthi ke ngoku mama kaMoses, ndizomfihla lo mntana. Kuthiwa wamfihla for 3 months. Angithi wena ubhizi uyaphafuza yilo, ndinomntwana wenkwenkwe, bona nje imbona wahamba uphafuza, tshela abantu ukuthi you are pregnant. Wena tshela abantu ukuthi you are pregnant of what? People are going to abort your pregnancy. Funeka umuntu ozozazi ukuthi uthwele izinto zikaThixo yena yedwa, not for everyone to know before time. Inkinga esinayo yile yokuthi mhlawumbe umama kaMoses uba ngaba yobatshelile before time ukuthi ningibona nje lo mntana ndimkhuleleyo mfana and andizuvuma ukuthi lo mntana ayolahlwa, ngeba bamela emnyango, bamlinda. Ngatshela abantu indaba zakho before time prematurely, the devil will come and take it away from you. And uma ngaba sowubona abantu aba-pregnant abaphethe sebezela izinto ezifana nalanto, uyazi ukuthi bo-pregnant, uzoba nomona, uzoba nohlupha endlini kaThixo, uzoba luhlupho ngoba uzokubona ukuthi ureplaciwe. Why are you telling everyone about what you have? Why are you telling everybody about your pregnancy? Why are you telling everybody about the child that you have? Why must your neighbors know ukuthi wena uphethe ini? Uqhayiselani? Why uqhayisa kodwa uphethe izinto ezinzima ezinamandla? Usikhuphela ntoni before time? Relax. Hide the baby in you. And when the baby is out, you are responsible to take care of the baby. Ezazinto bozikhuluma umntana ngaphakathi, isezezazinto kufanele uzikhuluma umntana sengaphandle. Jonga, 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 jonga. For 3 months umama kaMoses emzela umntwana, emfihlile endlini ngoba engasafihlakali, wamlungiselela ibhaskithi elungisiweyo, wayamfihla into the River Nile. She did not only do that, wathatha one of her girls ukuthi ahambe uyogada nomntwana ukuthi abe safe, because wayeyazi ukuthi yena uma ngabe ezomgada ngokwakhe izoba obvious. How many things have you been doing negligently so ngoba abantu bezokubona ukuthi wenzani? Oh. Ngathi ngiyambona umama kaMoses kuvela ubuvigorous bakhe ngaphakathi emphusha umntwana. Mhlawumbe wamphusha yedwa because asizwanga ukuthi yena umphushe nobani, because if bekamphushe nama-midwives bizovakala ukuthi umntana ozelwe laphayana ungumfana, therefore makayolahlwa eRiver Nile. But I want to tell you about the birth process, ukuthi birthing process, it's not easy. Akekho umuntu ozovese alale namhlanje avuke senomntwana, but kunama-pains awavayo yedwa angawavelwa ngumyeni. Ngaleso sikhathi bebemenza kunye mhlawumbe umntwana, but ipain ayivayo ayifani nepain eviwa ipartner yakhe. Therefore umama kaMoses uma sezozala umntwana, ndicabanga ukuthi wayenguye yedwa nefamily yakhe, but wakhumbula ukuthi kwakusithiwani ngesikhathi babembelekisa ngaphambili. Wasitshela ukuthi, "I am not going to allow this child to die in me, but I am going to practice everything they told me." Ubaba ngaba bebethe push, I will push. I'm going to focus and make sure that I deliver the healthy baby. So uthi Miriam ambogada lo mntwana. Uma sekamgadile uMiriam, abona uMiriam ukuthi nansi ingozi, nansi ingozi, nangu umntwana ezawuthathwa. Ngiyabona ukuthi noMiriam wayecaca ukuthi uzalwa ngumHebherekazi, ngoba noMiriam wayene-wisdom emangalisayo. Uyabayeka uMiriam bahambe bayothatha umntwana bambuke. Kuthiwa lo mntwana mabemjeka, mabemjonga, kuthiwa wakhala, then indodakazi kaFaro yamsizela. I want to tell you ukuthi indodakazi kaFaro yayingamsizeli, kodwa yayiconnecta namandla phakathi kwalo mntwana. Amandla wayengaphakathi kwalo mntana ayenza ukuthi indodakazi kaFaro ingazazi indaba zayo. Yabona, ngesikhathi umama kaMoses emnesa lo mntwana for 3 full months, abantu bengazi uthi wena ungumHebhere wamaHebhere, athi wena ufani nabanye abantwana. Hey, Nkosi yami, kufuneka abomama bazo-understand indaba zabo. Kukhona omunye icolleague yami ethanda ukuthetha ngabantu abathethelweyo kwamakwabo, ukuthi abantu abathethelweyo kwamakwabo benza izinto ezifana nezabanye, kodwa kufuneka the Hebrew women who will know how to talk up on top of their children, babatshela izinto ezinamandla khona ukuze baphenduke babe yile zinto ezinamandla babatshele zona. Abazuqala ngosike bababone, kodwa bazoqala kubo bengaphakathi. Uma ngabe ungazange uqale ungaphakathi, it's still time for you to talk upon your children. Awukhulumi noba yini phezu kwabantwana bakho, khuluma lento abazoba yiyo. Uthi ke lo nkosikazi makayibeka, uyabona mamsakhela, mna xa ndiphuma ekoloni ndingaba bantwana bathethelwayo. Kwathiwa hamba ke ntombi, uyokwenza uyothi possess the lands eJohannesburg. Uthi kwathiwa hamba ke mntana, uyoshayina emsebenzini. So zizinto ezinamandla efuneka sitshele abantwana bethu ezo, sitshele nezinto uNkulunkulu asikhuleliswe zona, ukuthi le into endikhuleliswe nguNkulunkulu izokwenza 1, yenza u2, yenza u3, ngoba into oyithethayo phezu komntwana inamandla, inamandla into oyithetha phezu kwabantwana bakho njengomntu wesifazane. So kuthiwa ke wona ke, as I'm trying to shorten it, sengaphandle ke lo mntwana, kuthiwa indoda uma uMiriam wabuza uba, "Do you want me to get one of the Hebrew women so that they can nurse the baby for you?" Jonga into ephuma kuMiriam, yena self inamandla. Akathi lo mntana ngumntana wasekhaya, kodwa uthethe wisdom. Hey Nkosi yami, khawuzibamba isibeleko sakho. Uthi inamandla into ephuma la, inamandla into ephuma la. Therefore I am not going to allow the devil to take it away from me. I am not going to allow anyone to take it away from me. Therefore uma seyiphumile, I am going to protect it ngomthandazo. I am going to declare upon izinto eziphuma ngaphakathi kwami. Khuluma into ezinamandla. Kungalesikhathi ke ngoku umama kaMiriam akhuluma ngamandla ke ngoku sekanikezwe. I-chance yoba kuthiwa thatha lo mntwana uyomnesa, and when you nurse this baby, I am going to pay you. What a favor of God, what a favor of God, ngoba azange kuvakale ukuthi umama kaMoses nguye, but kwathiwa, "I'm going to pay you." So uThixo wongeza ifavor phezu kwenye ifavor. Uba ngaba lo mfazi zange understand ukuthi uphethe ini, uba ngaba lo mfazi zange understand ukuthi lento ayiphethe isazokhulula izizwe, wayezoyiyekela yolahlwa kwi-River Nile. Kodwa waqina isibindi, wema noNkulunkulu wakhe. Uthi makamncelisa athi, "Jonga Moses mntanam, ndifuna ukukuxelela izinto ongazazi ngawe. Ndifuna ukukuxelela into yoba noba uzohlala ebhotwe, kodwa wena awufani nabo. Ndifuna ukukuxelela into enamandla, Moses, ukuthi wena noba ungahlala ebhotwe, wena ungumHebhere wamaHebhere. You are not like them, and therefore you are not going to do things like them. You will be special and you are going to deliver isizwe sikaSirayeli." Mighty God, kwacaca into yokubana uMoses ebengakhuliswa nobangani, akaneswanga noba inamandla into enesini, ngoba uthetha izinto phezu komntwana azive, uthetha izinto ezinamandla, udeclare amazwi, athi efika amazwi womhlaba wonke ukuba abe sesilishwe ngamazwi aphuma kuwoman of God. Awukwazi ukuba nabantwana abangonumber last esikolweni, nkosikazi. Sesithetha ngabantwana abaphysical ke. Awukwazi ukuba nabantwana abangonumber last esikolweni, ungavumi ukuba nabantwana abangaqashekiyo wena, ungavumi ukuba nabantwana abangongantweni wena, kodwa impendulo ikhona kuwe. Ungavumi ukuthi abanye abantu besifazane bathethe izinto ezinamandla phezu kwabantwana bakho ungazithethanga. Uthi omnye umama onomntwana wakhe opregnant, ethulula intlungu, ndithi kuyo, "Yazi intoni? Inye into endiyicelayo kuwe, qumba, kodwa usheshe ube right." Nditsho kuye ndithi, "Qumba, uqumba oku, kodwa usheshe wamkele ube right." Ndithi kuye, "You know why? Because if awubi right, umama we-boyfriend uzayithatha indawo yakho, uzokwenza izinto ezinamandla ngesikhathana, kodwa wena ukukhulisile. Uzomnceda lo mntana in time of need, athethe izinto ezinamandla, amlungiselele, kodwa wena ukhona." Ndithi, "I am going to blame you for doing that." Ungavumi abantwana bakho beyambotshela izinto ezinamandla kodwa wena uzazi. Abantwana bakho baqale bayobonisa izinto ezingcono ezizweni, kodwa wena ubonanga nix. What kind of a woman are you? Ezaa zinto ozithethayo uyazibheka ukuthi ziyakhula yini? Uyazinesa throughout, uyazijonga ukuthi ziyenzeka na? Oh Nkosi yami, makhe baphakame abantu besifazane endlini. Ezaa zinto ezikwazi uthethela abantwana, ezaa zinto ezikwazi uxelela abantwana ukuthi bazoba zintoni. AwuThixo makasifundise ilanguage entsha. We are no longer the same, we are different. We are no longer doing anything like we used to. We will be telling the right things upon our children. Ndifuna ukukutshela ukuthi noba umntana wakho beze ngendlela ewrong, kodwa usuke ekhaya ezulwini. Noba beze ngemistake, kodwa sekakhona udinga umntu ongumama ozomnesa ngendlela eright, udinga umntu ongumama ozo-understand ukuthi ndammitha ndedwa lo mntwana for 9 months, therefore lo mntwana uzoba yinto ebantwini. Lo mntwana is going to explore great exploits. Lo mntwana uzokwenza i-difference in the community. Bayabonakala abantwana abathethelweyo kwamakwabo nasemisebenzini, banefavor kaThixo. Sithi bayabonakala abantwana abathethelweyo kwamakwabo. Uyabonakala uba lo akakhuliswanga nobangani, kukhona izinto ezinamandla akhatshwe ngazo. Kufuneka abantu. Abesifazane abazo-understand abantwana babo babephuma ekuseni bebheke esikolweni ukuthi babaphosa ngamazwi, babahambiswa namazwi anamandla. Uma ngabe abantwana bakho sebebadala, bakutshela ukuthi, "Mama, sengiye emsebenzini," kunezinto ekufanele zireleaswe yi-woman of God upon their lives so that they shine, so that the favor of God is upon their lives, so that when they speak they become head, so that uma behamba abayomisila kodwa bazinhloko. Where are the women of God in this place? Where are the women of God in this place? As I'm closing, I would like to say to you, take care of that which the Lord has planted in your heart. Do not allow the devil to abort it. Do not allow anyone to abort it. And after you have delivered that baby, connect with the baby like you were connecting with the baby inside. And make sure that you take care of the baby through prayer. You take care of the baby through declaration of the word of God. You take care of the baby through everything that the woman of God must do. You shield and make sure that the baby will make it in life. You shall declare, whether you like it or not, that my son, my child, you are going to make it in life. As we allow Mrs. Tlakuti to come up front in the mighty name of Jesus. Please come forth, Ntombi. Uzothandaza. Manda babu karabantiri yanda. Bendeke mehanda rababu rebekianda rababu kandi yanda. Bundara babu dekiande rebihanda. Mora baba kandianda. What are you pregnant of? What kind of a baby do you have? What is it that your baby is going to do? Over to you, man of God. Thixo wethu amandla, akekho njengawe, akekho nongalinganiswa nawe phakathi kwabonkulunkulu. Thixo wethu muhle, uthembekile, uNkulunkulu wethu onamandla. Liyaphila izwi lakho, lingcwele, linamandla, linguwe Thixo wethu onamandla wonke. Liyaphila, liphefumulelwe nguwe, Thixo wethu onamandla. Liyahlaba lahlukanise, lidala okungekho kube khona ngegama likaYesu. Thixo wethu ophilayo, nasemini namhlanje, uNkulunkulu wethu onamandla, uyaphila wena, mdala kunezinsuku, uyaphila wena, libo labakholwayo, uNkulunkulu wethu onamandla, Thixo wethu ogcwele. Ngegama likaYesu sibongile ngezwi lakho, Thixo wethu onamandla. Ngegama likaYesu Kristu waseNazaretha, uNkulunkulu wethu onamandla, sithemba wena okhulumile namhlanje ngegama. kaNkulunkulu esivalelwe ngaphakathi kwabo, abangeke, Thixo wethu onamandla, bathengise ngefa lakho, Nkulunkulu wethu ophilayo, egameni likaJesu. Thixo wethu onamandla, sithethe ukuphila, Nkulunkulu wethu onamandla. Oh, Sikhulula izwi elinamandla, Nkulunkulu wethu ophilayo, phezu kwale ndawo enabantwana bakho Oh, abakhethwe nguwe, Thixo wethu onamandla, ababhatalelwe, abathengwa, Nkulunkulu wethu onamandla, abahlawulelwa, abanqotshelwe, Nkulunkulu wethu onamandla, ngegama likaYesu. Thixo wethu onamandla, unguJehova, wena uyaphila, Thixo wethu onamandla, ngegama likaYesu. Thixo wethu namandla phezu kwezinto zonke ezibonwayo nezingabonwayo. Nkulunkulu wethu onamandla, wazi konke ngempilo yethu, ubona apho, Thixo, amehlo wethu ngenyama ngakwazi ukubona khona. Nkulunkulu wethu onamandla, vumbulula, Thixo, izinto ezifihlakeleyo. Thixo wethu onamandla, sivula amehlo kamoya, Nkulunkulu onamandla, sibe ngomama nabantwana bakho abasensitive, Nkulunkulu wethu onamandla, ekunendawo abangavuma ukuthi bahlale kuzo nekunendawo ekungavuma uba bangene kuzo, Nkulunkulu wethu onamandla wonke, egameni likaYesu Kristu waseNazaretha. Sikwethembile, Moya Oyingcwele, Thixo wethu onamandla wonke, sikwethembile, Kumkani ongunaphakade, sikwethembile, Nyangele mihla, sikwethembile, Maxhoba yakhawuleza, sikwethembile, Nkulunkulu ophilayo, egameni likaYesu Kristu waseNazaretha. Bawo wethu onamandla, Nkulunkulu wethu ophilayo, likhona ithemba kuwe, likhona ithemba kwabathembele kuwe, Nkulunkulu wethu onamandla, likhona ithemba kwabanikela impilo yabo kuwe, kwabafuna ukuphathwa nguwe, kwabafuna ukulawulwa nguwe, Nkulunkulu wethu ophilayo. Vela, Thixo, vela ngamandla wakho amakhulu, Nkulunkulu wethu onamandla. Nangu umntwana wakho othethe ngaye namhlanje, mbiyele, dwala laphakade, Thixo wethu onamandla, nezwi lakho libiyele, Nkulunkulu wethu onamandla, egameni likaYesu. Abantwana bakho kule ndawo bafihle, nqaba yethu, sebenza ngenhliziyo zabo, iingqondo zabo mazilungiswe nguwe, Nkulunkulu wethu ophilayo, Nkulunkulu wethu onamandla. Vusa abantwana bakho kwezinsuku zokugcina abane-understanding yezwi lakho, Nkulunkulu wethu onamandla, abaphulekelwe zizinto zakho, Nkulunkulu onamandla, Nkulunkulu onamandla, Thixo ophilayo, abangazungena noma kuphi, ngegama likaYesu. Thixo wethu onamandla, kwezinsuku, Nkulunkulu onamandla, vusa, Thixo wethu onamandla, uhlobo olukhethiweyo nguwe abenhliziyo yakho, Nkulunkulu wethu onamandla. Vusa, Nkulunkulu, abenhliziyo yakho, Thixo wethu onamandla, abathenjiwe lizulu nabakwethembile, abangazithembanga bona, Nkulunkulu onamandla, abaxhomekeke kuwe ngezinto zakho, Thixo wethu onamandla, abaziyo uba kunento zakho ezivalelwe kubo, Thixo wethu onamandla, Thixo wethu ophilayo. Oh, Thixo wethu onamandla, sikhumbule, Thixo wethu onamandla, sikhumbule, Nkulunkulu wethu onamandla, sikhumbule, Nkulunkulu. Akukho nalinye ilizwi eliwile kule ndawo, Thixo onodumo, elimele uba, Thixo, lisebenze kwimpilo yomnye nomnye okhona kule ndawo elizawuntshontshwa liduke ngegama likaYesu. We refuse in the name of Jesus. Nkulunkulu onamandla, sima ngegunya, Thixo wethu onamandla, silinikwe nguwe ngegama likaYesu. Sikhathele, Thixo wethu onamandla, zizinto ezinkulu ezithetha zingasebenzi, Nkulunkulu onamandla. Enough is enough ngegama likaYesu. Sime endaweni yethu, Nkulunkulu onamandla, simele umbuso wamazulu, Thixo wethu ophilayo. Simile, Nkulunkulu onamandla, sime ngawe, siyavimba, Thixo wethu onamandla, wonke amasela, Thixo wethu onamandla, agqobhozayo, Nkulunkulu wethu ophilayo, ngegama. Abaziyo, Thixo wethu onamandla, ngavumi, ngavumi, sebenza ngathi, sebenza ngathi, sebenza ngathi, sebenza Nkulunkulu, sithinte, Thixo wethu onamandla, bamba inhliziyo zethu ngegama likaYesu, ngegama likaYesu, ngegama likaYesu. Thixo wethu onamandla, sivula inhliziyo zethu nasemini namhlanje. Yini Thixo, sincede. Yini Thixo, asinathemba limbi. Yini Thixo, sixhomekeke kuwe, siyafuna ukulimela izwi lakho, Nkulunkulu wethu onamandla, siyafuna ukuhamba ngentando yakho, Nkulunkulu wethu onamandla, ngegama likaYesu. Yini Thixo, siyakukhalela ngegama likaYesu. Thixo wethu onamandla, yala nathi, Nkulunkulu wethu onamandla, akuphumi uhlobo lomuntu wesifazane oluzawu-influensa apho luhamba khona. Thixo wethu onamandla, we want to impact lives ngezwi lakho, Nkulunkulu wethu onamandla. Sondle, Moya Oyingcwele, ngezwi lakho, ukuze into esiyikhiphayo emilonyeni yethu sikhuphe izinto ezinamandla, izinto ezakhayo, izinto ezidalayo, Nkulunkulu wethu onamandla, izinto ezenza ishape nalapho ibingasekho khona, ngegama likaYesu. Thixo namandla, sikhona kule ndawo, siyavuma, we avail ourselves in the name of Jesus. Kudingeka inhliziyo evumayo, Nkulunkulu wethu onamandla, izwi lakho lizongena, Thixo wethu, litakade, Thixo wethu onamandla, lichache, Nkulunkulu ophilayo, ngegama likaYesu, ngegama likaYesu. Ngavumi kathi noma inhliziyo zilukhuni kangakanani, ngavumi, ngavumi Thixo, zwi lakho, Thixo wethu onamandla, kule ndawo, ngavumi ngalo, Thixo wethu onamandla. Ungavumi, ungavumi, ungavumi Thixo, siyabulela Thixo ngenceba yakho, sikunika lonke udumo, Nkulunkulu wethu onamandla. Siyazi wena Thixo ubungenza konke, cebo lakho lingevinjwe ngempilo womuntu nomuntu okhona kule ndawo, cebo lakho lingevinjwe noma usathane emile, Thixo wethu onamandla, kodwa simile, Thixo wethu onamandla, ngokukholwa nangamandla nange-authority esinikwe nguwe ezwini lakho. Ndala ngempilo zabantwana bakho emini namhlanje, abadala nabancinci nabangekazalwa, Nkulunkulu wethu onamandla, akunahlobo ladimoni, akunahlobo lwesitha, ngegama likaYesu. Nabangekho kule ndawo, simela nabo, Nkulunkulu wethu ophilayo, ngegama likaYesu. Kufeziwe, Thixo wethu onamandla, ngegama likaYesu. Zwi lakho linamandla, Thixo wethu ophilayo, ngeke liwe, liwe lamahhala, ngegama likaYesu. Omnye nomnye, Thixo, bamkelise lona, bamkelise lona.